Angibingelele kumkanyakude TV, ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi. Usezakhele udumo ngegama lika DSD, khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela. Angibonge ithuba abantu umkanyakude TV. Umkanyakude TV. Ngibonge ithuba elikhulu. Igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya, abanye bathi ngusomnandi, ngusomlekela, ngusomdelicious. Ngicela Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami ngumvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Udaba ke lapha nawe ingane zakwethu kuthinta umhleli womcimbi ke lapha impucuzeko ubaba umcineka lapha amazwi kababa uMgube ke lapha nawe ingane zakwethu awabhalile enkundleni zokuxhumana amelaphile ke moyeni lapha nawe ingane zakwethu ngoba naye uhambile ke wayobhala ke lapha nawe ingane zakwethu wabonga kakhulu kubaba uMgube abantu abakwazi ukumsiza ngeengathi kunzima wengane zakwethu. Uyasho ukuthi kukhona unyaka lapho khona impucuzeko yacishe yangaba khona abaculi bakhala ngokuthi abadepositiwe ke lapha nawe ingane zakwethu. Lapho ke ubonge nje kakhulu abantu abafana noMtshengiseni Gcwensa lapha ukuthi ibona abadlale iqhaza elikhulu beno Ali Mgube ongangokuthi bayanikela ke lapha nawe ingane zakwethu. Uyasho ukuthi wafonela uMtshengiseni wamtshela ukuthi awukho umcimbi ozoba khona wempucuzeko kulenyaka, kodwa indidane lapho ke yasho yona ukuthi cha yona izonikela ke lapha nawe ingane zakwethu, yena akazame imali yokuthi athole istage ke lapha nawe ingane zakwethu nendawo lapho umcimbi ozoba khona wengane zakwethu. Abaculi uzobakhokhela ngemali abantu abazongena ngayo egethini, yena uzobe samnika kokusalayo lapha bese obiza abaculi abafana noMjikjelwa ke uAli Mgube osazwayo ke lapha nawe ingane zakwethu. Lokho ke nje wengane zakwethu akushilo lapha ubaba uMcineko besho ngokusobala lapha ukuthi likhulu iqhaza elibanjwe ubaba uMgube ekubeni khona komcimbi impucuzeko. Naye ubaba uMgube lapha kwi-post yakhe wengane zakwethu uchazile ukuthi ubaba umcineka lapha wengane zakwethu yena umhleli womcimbi asambona ngathi wenza kahle. Sekubalula ke ukuthi amaphutha awenzayo uyadinga ukuthi athola abaculi abamkantshubovu abafana naye ubaba uMgube ukuze bazombonisa ke lapha wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawula. Mina sengiphuma kanje kwi-channel ehamba phambili umkanyakude TV. Ngiyacela uma umusha wenze okulungile ucinze subscribe, ucinze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha.